ubani ohleli kuye ufuna ngikwezeleni umkhulu bani Ramada kabana wazi mina ufuna ngikwezeleni uphamise umkhulu bani what is your name, grandfather? umkhulu bani utube mina utube ufuna ngimezeleni lo mntwana uphamise ufunani kuye ufunani kuye enzeni Lufana ulamandla wamphakamisa cha wamphakamisa mkhulu ufuna ngikwezeleni Grandfather, what do you want? phakamisa cha letha ikhandlela eliyela simvule Yellow stick angithi candle. ngezwa akulona idemoni leli This is not a umuntu demon. wakubo He's a person from his family. ezweni likamoya hey Of the spirit. lesibana sikhanye ezweni likamoya Burn on the realm of the spirit. sebenza moya Holy Spirit, take over. sebenza now. mfihlakalo Operate in the sea. makavulwe into zakhe This one's masters must be released. ngasho kanje kulo waseZimbabwe ungibhekile njengamanje uyakwenza umsebenzi uqalela ngasho This kanje one. This is how. kwavuleka into zakhe ngavula idlozi lakhe ngekhandlela namhlanje usuku lwakho namhlanje There is your day. makakhanyiselo Switch on the light for ya ukumbhobho ya amanzi nifuna nginezeleni nifuna nginezeleni yahamba kanjani emhlabeni How did you die? Sakanyulwa thina sakanyula intamo thina sabulawa nikuphi la likhona Zimbabwe eZimbabwe nambula wakuphi eZimbabwe kuphi leZimbabwe Whereabout? kuphi kuphi leZimbabwe entabeni nambula wangani How did you die? sanquya intamo thina hey sebenza moya sebenza moya Spirit, perform your duty. sebenza kuduma ihlaba sebenza moya Operate now. letha ikhandlela ke lethi Stick candle. ingakho ngeke ngithi umuntu kumele abe nekhandlela mawungenalo ikhandlela If you don't endlini have a stick candle, awuyazi into you oyenzayo don't know what you are doing. nalo ikhandlela babe lekhandlela leli Hold it now. babisela wena babisela wena wena mkhulu Grandfather, ngiyahamba ngiya ezweni likamoya I'm going on the realm of spirit. ngiya ezweni likamoya Going on the realm of spirit. baba ngiyabonga Father, I thank you ukwemukelwa to be acknowledged ezweni likamoya on the realm of the spirit. ezweni likamoya On the realm of spirit. ezweni On the likamoya realm of the spirit. ezweni On the likamoya realm of the spirit. ezweni On the likamoya realm of the spirit. ngikhanyisela I isithunywa vision the messenger. ngikhanyisela lo mkhulu wakho ohlala kuyena Grandfather, for this ey'ntabeni one. lakhona On the mount, whatever it is, ngiyambuyisa I'm collecting him. ebugedeni ngiyawubuyisa umphefumulo wakhe Cages are. ekulahlekeni No, where he's lost him. ekwadukeni Lost him. ngiyamfuna lakhona I'm looking for Baba, him. uphila amandla. makuvuleka into zakhe Let his matters be makuvuleka released. inhlanhla yakhe Let his luck be makuvuleka released. imali Let the money makuvuleka makaphumelela ngiyamkhanyisela Siyabonga thina sinamandla sibuye emanzini thina singabamazi naso-ke akudume ihlaba wathi ngisize baba ngisize nkosi zonke iy'thunywa zakithi ezafela ey'ntabeni ezahamba ithwetshuliwe Bewitched here. ayibuyiswe Let them get the return. mazigezwe Let them get mayihlanjululwe Let them get mayihlanjululwe inkosi ibusise God bless you. kahle awubuyisele mfana The boy. Lo, Bring him to the what's it up? prophet. Bring him to the prophet. buyisela vuthe ngenyawo mbambeni Let him stand up. Hold him. inyawo miseni ngenyawo Let him stand up. miseni upright. ngenyawo Let him yemfana ngibhema ehlweni stand up. ngibhema ehlweni mfana ngibhema ehlweni And the prophet. bheka mina Look at the Come, prophet. ngibhema ehlweni Look at the ngibhema prophet. ehlweni
Look at the Yeah, prophet. Bebeshani. Look at the prophet. Lona uhamba nabani? Who's with him? Bebeshani phala. Confront the Beka prophet. mina la. Look at the prophet. Eyes. Yaka amandla. Power. Amandla. The power Ehlela phe kwakho. is standing upon you. Phansi. Sleep. Phansi. Ubani ola? Who's here? Ubani ola kulomzimba? Who's within the body? Ubani wena? Who are you? Ubani wena? Who are you? Ubani ola kulomzimba? Who's within the body? Ufunani kuye ubani wena? What do you want? Who are you? Ngingumprofeti mina. I am a prophet. Ngithunyiwe ufunani I'm kulomzimba? sent. What do you want within the body? Usawazani la? What is your assignment? Ufunani? What do you want? Ufunani la? Ufunani usawazani? Usawazani? Ubani? Who are you? Ufunani kuye? What do you want? Angikwazi ufunani wena? Usawazani? What do you come to do? Khuluma. Now, Ufunani la? what do you want? Boyisa intambo yami. The street, please. Ithi ngisize baba. Boulevard. Size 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 baba. Boulevard. Kahleke. Awubuyise intambo yami. Strip up a prophet, please. Ake hluleke. Ungubaba wethu, Uma kuyimimoya engcolileyo ngiyayibopha kule nsizwe. Spirits, I tie them up. Wena ntambo ungabi Your intambo. strip must not be the ordinary strip. Mfake nayo intambo okhalweni lakhe. Put it on his Khona waist. khona okuzokwenzakala la. Mfake Something nayo is intambo. about to happen. Mfake nayo intambo lapha kuyena. Mfake intambo. Put it against his Mfake waist. intambo. Put it on. Mfake intambo. Put it on. Intambo mfake intambo. Put it a strip against his waist. Nifunani? Nyasha. Uma kuyimoya yes. Yasha. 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 Phumani. yakoloza mina Eh? yakoloza mina Ya, ubani Yakoloza wena? mina. Ubani? yakoloza Ubani? kudala Ubani? kudala ngabana ngiyakoloza mina Usawazani? ake ngwenzela What is your utho mission? Usawazani? Hayi ngeke Usawazani? What is your Hayi, assignment? Usawazani? What is your assignment? Usawazani? What is your assignment? Yasha. Yasha. Leave him alone. yabulala I'm killing you. One, yabulala two, yabulala three, Go down. yabulala four, Go. yabulala four, yabulala five. Yabulala. Swagui. Five. Go down. Yeah, yes. yabulala Swagui. yabulala Yes. Lift him up. Vuse. Lift him up. Imisebenzi yabonakala. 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 Awusayizandla. Wozani usayizandla. Uphilisiwe namhlanje.
Snare. Show it to the prophet. Angifuni ukuthi umuntu uma eza la I don't want anyone. ngoba angithi ngithanda ukuprofeta wazalwa 19 bani Date of birth and all. ubani igama What is your lakho first baningi name? abantu abafika la bathi people come here buya kuyo Being prophetwa prognosticated. 19 bani mina ngisiza Date of umuntu birth la is just makuthiwa how a person- ngiprofeta if I'm instructed to ngiprofeta prophesy, ngoba kusho idlozi I lakhe just do it as per that one's ancestor. Directive. umuntu ngimsiza I ngaphandle just have a kokuprofeta person without prophesying. sise kunento sisiwami okuthiwa angisebenze Saying yeso that I must Amen. attend to you. kunento engalungi Something ubaba wakho that is where's your biological ubaba father? mongizalayo sewashowa. lala ke ba oh I'm sure sisi kunento khona umuthi Someone- osebenza kuwena The charm. ngibona kubhalwa spelled impumalanga written uyazi in the land. You know impumalanga Mpumalanga? Yebo baba. wazi kanjani How do you know it? Ekhaya siqhamuka eMpumalanga. thank you Yabo. buya empumalanga It's where- ithi ngisize baba Msize baba. phakamisa izandla zakho uyiphakamisele Raise phezulu up your bhekele hand. Face that. ithi yonke imithwalo Yonke All the imithwalo Lord. yonke iyadilika iyadilika. Going down. ingelosi kamprofeti Ingelosi yayithunywa kaMprofeti. zakithi Neyithunywa zakithi. asiphakame Let them rise up. Asiphakame. asiphakame Let them rise up. asiphakame Let them rise up. asiphakame Let them rise up. Masiphakame. asiphakame Let them rise ngizwa up. kukhona umuntu I hear ongasekho someone, emhlabeni this ngoba person. angithi indawo ekuthiwa isempumalanga uyiswa ngami We heard Yebo. from the awakwazi prophet. ungitshele ngempumalanga Did Yebo. not tell him awazi beforehand. ungitshele ngempumalanga Not Yebo baba. utshelwa yimina ngithi The prophet Yeah. is telling you. khona lapho okwasetshenzwa khona Something was done empumalanga there. Some Yebo. spell dala was wena awazi done. manje lento Don't know yasetshenzwa about ekhaya kini ihambe yehlele kuwena On the long run, you sesi kukhona umuntu ongasekho la emhlabeni person wakini othi kumele ngikusize says, "My idlozi father, lakho your ancestor, sesi sister, angazi lento ingenaphi ngibona Where does umuntu it continue? la emva kwakho person ebhala behind you, shabangu right ubani here. ushabangu Who's a Shabangu? Sure. Akukho engimcabangako kodwa kukhona abomakhelwane ngasekhaya bakwaShabamba. angibambe kanjalo ke sisi make ngala ngabani ngoshabangu kunento errong eyenzakala kwaShabangu Something done by the but Shabangu. ukuthi manje ubaba wakho Father. ungabe sisi Yebo baba. Father. isibongo okay now awusi now isibongo Yabo. esakwanhlabathi Of the usazelaphi Nhlabathis, how do you know it? Ubaba mawakaNhlabathi kodwa sisebenzisa uzwane ngoba unhlabathi ubaba wakho He's in Yebo, Nhlabathi. Usebenzisa uzwane wena. Utilize one. okay wathi ngisize baba ngisize baba. ngisize baba Ngisize baba. ngisize emprofeti Ngisize emprofeti. ngifulele emprofeti Ngifulele ngifulele emprofeti. emprofeti Ngifulele ngifulele emprofeti Ngifulele emprofeti. ngizovula into yakho ngoba ungitshela ukuthi khona ohambile angithi Amen. Someone gone. Yebo baba. ophila nawe uhambile Your Yebo partner. baba. ufuna ngenze ngimbuyise What do you want? Ngifuna You want me umbuyise, to baba. return him? ufuna umbuyise Yebo baba. ubani Must be igama lakhe return his name. Ulisedi Muloto. lisade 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 Lisari. lisade Lisari. ngithumela ingelosi I ezo send the 7 angel. Amen. Skombisa of them. ngithumela ingelosi ezo I 7 send 7 angels to him ebusuku mawulele when I was sleeping at night. maze mhluphe Let them interrupt him. abuye emumva Let him come back here. khona intombazana engekho right There's an evil Yeah, lady Baba. also in your life. kunentombazana engekho right Evil lady Yeah, also ingane yami, against your life. usiyayazi noma awukakayazi Ingane yami unobuhle baba. okay angishiye kanjalo Let me learn. angiyeke kanjalo ngoba ngizosuke koze kuthiwa ngixabanisile I may cause Shiyeka, conflicts, bheka ngapha ke sithi unintentional. ngisebenze Look at the prophet. don't cry sesingakhali Ungakhali, don't cry, suicide let it- duku lakho Remove your head wrap. Or ngoba ubaba wakho usefikile ukuthi biological father has ngikusize. arrived. That I must help him. baba onamandla Powerful God. mvelinqanga
Alpha and Amandla ongiphe Omega. wona. Power vested to the Ngimbeka prophet. isandla. I put a hand Ungiphile, upon him. Baba. You vested Ukuthi something to uma the ngike ngabeka prophet. isandla When I put phezu a hand kwabantu, upon some people, abaphile abantu, they must be delivered. mayivuleke izinto, Let their matters be mabaphile relieved. abantu, But be delivered. mayivuleke izinto. People must be Ngimcela delivered. isibusiso Ask for the blessing emathongeni akubo. from her Ngiyabonga ke ancestors. Baba. I thank you, Ubufakazi Father. engizobuthola. Testimony that I'm about to Makabuye declare. azobonga. Let it come back and Makwenzeke thank the prophet. Let isimangaliso. the miracle happen. Sisi ungikhumbule ne. Remember the prophet, lady. Osibusisa. God bless you. Of spirit, Kunento eyenziwa something enyangeni. done. Traditional Angifuni healing. ukuthi umuntu uma eza la No one must go there with. nina enizayo. Mina Those ngiprofeta that ngoba still go. khona umuntu ongasekho idlozi lakhe. Deceased person of a person. Akusho ukuthi mangakuprofetanga. Do not go there with. No, mina nje mawufika phambi kwami Go to the prophet ngikusebenza. Minister Ngikusebenza you. ngakuprofeta but Without makuthiwa prophesying, ngikuthele. if I'm instructed Kusuka to do so, ngikutshela into I'm doing that eyisho. as per the complaints. Angishaye of the law. eceleni. Manje do kuthiwa miss shots. angikusize kakhulu. I'm starting to Ngisiza, help you too Prophet. much. Ngikuvulele ngoba To release kwasetshenzwa everything, kunenyanga something, wena A awuyazi traditional yakwamabuzi. doctor that you don't know, Bese kubhalwa indawo an area. okhona ihodini leyo yini Akhonoku, akhonoku. Akhonoku. akukhonoki Yes. yini Oh, le no. What is it? Kuyila ngihlala khona kuse Akhonoku ngase Bushbuck Ridge. thank you thank you Ngiyabonga. Ngisiza, Prophet. wathi ngisize baba Ngisize Sulmi baba. ngoba ngibona ispelling manje see. dakangazi okhona ya lapho ngizokunceda ke ngoba ufuna Where ukuthi did- manje ngihambe ngiye khona I must go Ngisize there. baba. but kunenyanga okumele ukuthi Traditional ngiye kuyona healer there first that I must go. Kala. Ngisize Prophet. manje ngizoya kuyona The manje moment manje Ngisiza, don't worry. ngisiza, manje manje and Ngisiza. uma ngiqeda kuya After kuyona that, Yeah, ngisize Prophet. ufuna ubuye lapho I want uzobona you to come ngoba back and thank the ngiyabona ukuthi prophet. I uyasogola see Ngisize, we are Prophet. izinto zakho troubled. zivalekile Your matters are don't cry not good. hey ngiyangena I entombeni enter where the shrine is. intomba The yobuthakathi shrine where the practice of Ngiyangena witchcraft is kuyo. done. I enter there. nansi inkemba There is a sword. ngithi ngiyangena I njengamanje say I enter right now. ngiyangena I njengamanje enter now. ngiyangena I njengamanje enter there now. ngiyangena I njengamanje enter there now. ngiyangena njengamanje I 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 enter there right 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 now. ngiyangena I enter njengamanje there right now. makwenzeke isimanga Let the miracle happen. ngivule into zakhe I release his matters. ngivule imali I release financial practice. ngivule inhlanhla Fortunes and Iy'phiwo zakhe. prosperity. His gifts. azalwa nazo Those were given back to it. ngicela isidalwa I'm asking for a messenger esime phambi kwakhe that is in the presence of esithi him. ngimsize. Says I must help him. today ungaligezi ikhanda izo Don't wash your head. Yebo baba. nansi insebenzo ayingena There is a umzimba wonke ministry namhlanje of- kusuka and ekhanda to the kuya body, enyaweni ngibulala from the bonke skull to the ubumnyama toes, I destroy all the darkness, iqalekiso the curses zemithi of the sorcery charms. ngivula idalwe kamoya ngivula amaphupho Dreams and spiritual Makwenzeke messages. Let isimanga. the miracles happen. makwenzeke Let the isimanga miracles happen. makwenzeke Let the isimanga miracles upho happen. baba wakho Where's the biological father? Ubaba ukhona. Use Bushbuck Ridge Akhonoku. Something Dala baba. that I should have said. 2 le ngisebenzelo yeso Yebo. Done baba. with the first one. ubaba wakho Your father, khona umuntu ahamba waya he kuyena consulted someone. Yebo baba. oseSwaziland It's Swaziland. Yebo baba. uyangizwa baba Yebo You baba. hear that? mayifika kulo muntu That wayofuna person, he usizo went to go Yebo, for baba. wafike assistance wathola there. wayifuna He ubaba collected- wakho Your father, ngimbona I ewumuntu see, he's a kind of a person. obekade enemali He was Yebo, baba, kunjalo. well off enemali before, well off. ubaba Kunjalo. wakho wahamba Father wawulanda went to something collect a Lento juju. sesengikhuluma eceleni okay engizosuka ngixabanise I may cause conflicts. Ngisize baba. Khuluma konke baba. Ngiyacela. Khuluma konke baba. Khuluma konke baba. Ufuna ukuphuma la ngiyazi yonke into. Khuluma yonke baba. no ngifuna ukukusiza
Ngisize baba. Just want to help you. Just want to help you. Uzalwe wena unje? No. Given birth like Give this. Asibambe, Eh, eh. Okay. Lala baba. Father, Uyayazi lento okuthiwa ukuzwe ngento okuthiwa ukuthwala. do you know Yeah, the Baba. so-called Ukuzwe ngayo. ritualism or occultism? Okay. Do you know it? Ngiyasazi isithwalo baba, ngiyafunda ngaso. Okay. Sisekeleke. But mina okwami ukuthi kumele ukuthi mina njoba ngikusebenze njoba My ngitshela ukuthi portion is ngikhuluma for me lento to- ngoba I'm kunento speaking about this. ephila kuwe Something's emzimbeni. living within is your a blood prophet. system. Njengamanje njoba At the ngikufaka moment, insebenzo put this ministry kunento of mine. ehamba nawe There's ephila nawe something with you. emzimbeni. It's within your This is a body, prophet. But wherever you manje are. ngiveza ngoba I uma reveal ngifaka it, amafutha if I put my lento arm on, This iyaphakama thing is ayikho rising up. right. It's not a good thing. Ubaba It's evil wakho thing. Your wena father. ube umuntu He was a- esimoyeni ngibona Realm of imali spirit. The enemali money Iqiniso, baba baba. wakho is what- he Iqiniso. was well off. lento seyihambe kwahamba On the long run, lento this thing- ngosikhuluma sebenza moya Perform This is a now. prophet. sebenza moya Holy Spirit, you must perform now. ngibona zonke izinto kababa wakho You see all the ziyashabalala things are perishing. Akasena lutho. ziyaphela iqedwa All come to an end of finishing ziqedwa ilento because of this thing. yokuthi ingcebo yakhe The yokukhandwa kwakhe wealthy yokukhandwa is sengiqedileke sengisebenza wena inkosi fabricated. kusisi I'm busy with you now. Go Thank you. now. Ubuyela uzobonga Come back ngifuna and ukukhuluma tell the kakhulu prophet. thank No, you no, no. I don't want to go. Sanibonani ngabeni. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osigcinile. No ngilosi kababa umprofeti uDr X noGwaja kaGesi. Lezi izibongo zokubonga ukuba khona la ekhaya. Siyaye sikhuphuke la, sakhuphuka singanamali siyobona ubaba. Kwaya sakhona ukukhuphuka imali sikhona. Manje sithe asesibheka ukuthi ubaba uyakhumbula ukuthi ngike ngambuza ukuthi irent imalini. Manje ke sabheka ukuthi singake sibhadalele ubaba irent inyanga yini. into engaka This much? Siyabonga kakhulu baba ukuthi lokhu osenzele kuona kukhulu kakhulu kunalokho. Impilo yomuntu ayilinganiswa nemali. Kusho ukuthi uma ngabe impilo iyathengwa ngemali bese yovele sikhokha imali engathenga impilo. Kodwa ke ayikho imali engathenga impilo. Siyabonga kakhulu baba, siyacela nje ukuthi uhambe nathi njalo ungasikhohlwa mawuphakama uhamba usithwale nathi uhambe nathi. Siyabonga. isibusiso ke Bless her. ake nisikhiphe nani nithi inkosi kubusise baba God bless you, Father. Amen. uNkulunkulu akubuse kakhulu God siyabonga bless you some more. baba lokho kwakho imali yakho Hallelujah. amabhizinisi Who help? Yeah. imali yakho Yeah. Money. ngeke iphele baba It will not perish. Amen. mina ngiyasho ukuthi ngeke soze I say that it will never. ngoba lokho okwenzayo kuthinta Whatever inhliziyo I'm doing. kaNkulunkulu Amen. He's touching ngoba the ukwenzela core of bonke abantu preciousness. akwenzeli mina kuphela You don't. wenzela nabantu abezela ukuthi lo mnyango ungavalwa You are not specific to the Uhlale prophet. uvulekile. Everyone must always be open. Sanibonani Maqhawe, igama lami ngiuNomvula ngwakaSikhakhane eMnambithi kodwa ngihlala ePambridge. Ngizocela ukubonga kubaba umprofeti. Ngafika lana nginenkinga ngangiclaime imali kaRaf ngo2018. Sekwathatha isikhathi sengixabana namaloya singasazwani noma ngiye office engasangifune office singasazwani. Ngase ngeza la ku1on1 kubaba ngalethi document yami ubaba wayikhulekela wangitshela ukuthi uyayibamba le mali akuphelanga isikhathi eside imali bangifonela yaphuma ngithenga imoto
ngizocela ubaba angibusisele imoto ngizobonga nawo 2000.